La ukhona khona njengamanje ngathi uNkulunkulu angakubusisa akuvakashele nje ehlale nawe konke okufisayo bese kuyafezeka. Qhubeka wenze okuhle ngakini, qhubeka wenze okuhle ekhaya kini, qhubeka wenze okuhle kubantu osondelene nabo. uNkulunkulu ke uyokwazi ukuthi ke bese kunikeza umvuzo omkhulu nomuhle ngalokho. Wayanda lothando uthi ke molo pastor ngibupheke kunexoxo ingijaha ngavika ngosisi wami ngimlamayo ngathi ke wela kulo ngamane ngalibona kwangathi ke ngiyabona semabili elikhulu elincane siya ngasemnyango sewayalandelana but mina ngingathanda usisi wami wangiyisa ngakiyo ngaphaphama ngisabonanga aphelephi ngicela ungibhekele bani ukuthi lichazani iphupho. Sizo generalize nje ngani zakwethu ukuthi esikhathini esiningi uMuphupha la ujahwa nje yiselesele noma kamaselesele noma ke uyawabona nje amaselesele. Uphawu lolu esikhathini esiningi oluvame ukuthi luchaze la ukuthi kunomuntu noma abantu okumele ubaqaphele abakuzama ke ngesichitho. Kusho ukuthi kungenzeka njengamanje kunesichitho esilethwa umuntu noma abantu abathile kuwena. Kanti esingakubalula nje okwesibili ukuthi uma uphupha la ubulala ke nje iseleseleke lolu uphawu olungabe silusho la ukunqoba noma ke ukuphela ke kweyinkinga esuke zikukhungethe empilweni. Singaphinde nje sale sibalula nokuthi uma uphupha mhlawumbe iselesele limnyama lolu uphawu osuke lukhomba futhi la ukuthi kumele ukuqaphele kunobuthakathi obuqondiswe kuwena, kumele uqaphele abakhunkuli noma kunabantu abakukhunkula ngemithi emibi yokuthi wena mhlawumbe ugcina ungathandeki, mhlawumbe ube nesichitho singaba esemndenini, ebudlelwaneni bakho noma nje emsebenzini noma ke la ukhona ukuthi abantu mhlawumbe bangakuthandisisi yabo. Singaphinde sisho ukuthi uma ubopha la iselesele nje ubona iselesele lifile lolu phawu olusho ke ukulindela uvela mhlawumbe kwesifo noma ke lungaphinde luvezela ukuthi mhlawumbe usukuzochuma noma uphinde ube nenqubekela phambili empilweni ngenxa ke yokushabalala kwezithiyo empilweni yakho yabona. Kodwa kwesisikhathi uma uphupha la ubambe nje mhlawumbe iselesele lolu phawu lungasho ukuthi ke mhlawumbe usukuzonqoba noma sekuzophela inhlupheko obhekene nazo empilweni. Uma uphupha ke la ubulala iselesele elikhulelwe uphawu olungabe selukwexwayisa la ngeshwa noma ngebhadi nosizi lokungaphumeleli ongahle mhlawumbe uhlangabezane nako wena empilweni. Asigoqeke ngako ukuthi uma kwenzeka la uphupha ubona iselesele embedeni wakho noma endlini noma egumbini lokulala lolu uphawu lube ngoba nalo lusho isichitho nalokuthi mhlawumbe wena ungahlangabezana nezinkinga futhi ubudlelwane bakho noma umshado wakho ungahle ube novivinywa noma ke ungasuphazamiseke. Siphethe ngokuveza ukuthi ubuphupha la ubona iselesele eminyango wakho lolu phawu olungabika mhlawumbe ukuthi kungahle kube khona ukugula okuzovela kuwena noma ubunzima noma kunokudumala wena ongahluphani nako noma ke kunesichitho abazama ukusifaka kuwena ke kulowo muzi okuwona noma kulelo khaya okulona noma kulowo mndeni wakho mawumuntu onomndeni yabona. Siyabonga uNkulunkulu engathi ke nganilonda elibusise emsikelele ngaso lesikhathi qhubekani nenze okuhle lokho nifisela kona nikufisele nabanye abantu uma nifisela ukuhle nani kanjalo nabanye abantu bafisele nokuhle empilweni zabo. Ivideo le ayona yokuqala ngiyona yokugcina khona iswenzile ungahamba wabheke bese uyabehula uzobheka manje izobe swenzile like le video le uhamba like namanye bese uyanikela ngokuthi wenze isiqiniseko sokuthi ke upressa ke lapha i-notification button wenzela ukuthi ke masifaka i-video uget ama-update ngokushesha bese ke uhlezi ubuya kwi-channel every day uzoyivakashela ucheck ama-video. Siyabonga kakhulu kulona.